Izilo Mzansi 98.0 The difference. noMpumelelo Zikalala stage uhleli kusona 98.0 FM Izilo Mzansi kanti uhlelo sithi Ezomthetho noMpumelelo Zikalala ayikho into esuke sikhuluma ngaphandle kwendaba isuke ithinta umthetho kuphela kusuke kuyithuba lakho leli ukuthi ukwazi ukuthi ukhuluma nathi sizwe ukuthi eziphi wena ezikhambile phambili sizwe futhi ukuthi kulezi thina esuke siza nayo uthini umbono wakho isihloko sesana namhlanje nalo udaba engithanda ukulibheka la izolo two judgments very important ones inkantolo ebalekile la Constitutional Court and Supreme Court of Appeals, the two highest echelons of inkantolo esinazo eNingizimu Afrika, taking ama decisions abalekile about prominent individuals. One yase Constitutional Court deala nento which is historical, political killing that took place, of which to this day khona abantu abayibuzayo ukuthi kungabe umnumzana walusi uyalikhuluma iniqiniso ukuthi wamulelelana umnumzana uKhrizana. Umbuzo wesibili uthi taking into account ama effects aloko neqhaza lalibanjwe umnumzana uKhrizana emzabalazweni kungabe i-element ye punishment uyitholakele yini i-element yobulungiswa uyitholakele yini daba lesibili esiphinde salibona futhi Supreme Court of Appeals decide sekutheni kungabe former president kube ku right yini ukuthi akaphume ngeparole ya decide yathi no it wasn't right decision ithathwa ngendlela wrong but most importantly akaphindele ejele ayoseva isentence yakhe. Mbuzo omunye kade ungihamba kakhulu ebantwini ukuthi kwenzakalani ngalesi sikhathi esehlalile. Do we then ignore that particular point ukuthi besehlalile kwavele umuntu esingambiza ukuthi uyisiboshwa zithini izinto ekufanele ngabe siyibheka ngabe umthetho wenza lento efana ngabe siyayenza yini uyenziwa yini noma kubaleka kakhulu bukhona indlobulungiswa esikhala ngabe sithi siyabudinga. Daba ngifuna silikhulumekelo le hour lonke sinalo ukuthi silikhulume manje kuze kushawa 9 and then ngo9 ngizobe sengiyibeka phansi intambo ngidedela abanyuza kwethu ukuthi abakhulume noma baqhubeka nini nehlelo lakho lomnandi nezinhlelo eziningi oyithola kwizwe lomzansi nazi indlela ezokwazi ukuthi ungithole ngani siqale lapha yama kuthu ufuna ukusifonela enza kanje Sithinta njengamanje Shayela ucingo ku 060 480 7164 060 480 7164 Zophinda wazi futhi ukusendele WhatsApp enambeni 063 820 8448 063 820 8448 noma usendele voice notes kuyona inamba efanayo noma usithinde lapha kuma page 8 social media Facebook sithi Ezomthetho noMpumelelo Zikalala so wazi ukuthi sifunde imiyalezo yakho live on sizwe ukuthi ukuphawula kwakho kuthini sizwe futhi ukuthi wena uthini ngalolu daba esikhuluma ngalo namhlanje kodwa ngaphandle kokupholisa amaseko ake ngiqale ngaleli le playizolo kube yimina engizoke ngivulela inkundla nje ngichaza ukuthi process yakho ihambe kanjani asiqale ngaleli lese Supreme Court of Appeals ngebrief history yakhe nomzana uzomu yaphuma ngeparole medical parole uvunyelwe i-Correctional Services Act ekhishwa commissioner at the time umnumzana Arthur Fraser ngokuhamba kwesikhathi Democratic Alliance yahamba eGauteng High Court ifike ithi cha ngathi process ayenzakalanga kahle sicela uyi-review Gauteng High Court comes to a decision ukuthi hayi ngempela khona izinto ezingaka uze comply nazo ngokwe-Correctional Services Act ama-medical experts noma i-reporters angizibhekwe noma ishaya indivo umnumzana uFraser on that basis i-decision ukuthi bamkhiphe i-wrong kodwa they go a step further bese bethi cha sifuna ukuthi uphindele ejele isigqibo sakho bese ukuthi usuqala kabusha now sequence of events come to such an extent ukuthi even leyo term kade nikezwe yona ya 15 months igcina isiphelile Correctional Services ukhipha istatement ukuthi hayi sesimthatha njengomuntu oseqedile kuthina ngesupreside of the sentence yakhe sekuphelile then fast forward to izolo SCA comes up with a decision that says yes siya confirm ukuthi decision was incorrect but which was puzzling ile bathi cha phinela ngaphakathi ejele umbuzo bese uthi inkantolo kufanele ngabe sithe izona esithembayo ukuze sikwazi ukuthi sithole ubulungiswa kwenzakalani mase kuyinkantolo yokuqala eyizoqala zilimaze amalungelo abantu zingabheka ubulungiswa ukuthi buyasebenza yini ngama judgment akhona ngihleze ngithi inkantolo ile asithola khona ukufundiswa nokuthola iguidance esuke iphelele ngoba abantu abasuke ba ama presiding officers ibona bazokwenza sure ukuthi izinto zihamba ngohlelo
mase kuba izinkantolo ezizothula zibheka amalungelo abantu kuyiwona inyathelo kungabe sifanele yini siyithembe izinkantolo ngokuhamba kwesikhathi noma kufanele sishintshe abantu abakhona ukuze sikwazi ukuthi siyithembe ile problem engibhekane nayo ngale decision yezo ngivumelana nayo half ngivumelana nayo ukuthi yebo decision was incorrect because the Correctional Services Act azange zilandele kodwa consequence kade show enkantolo after that yona ngingahambisani nayo isatsaloko ngesikhathi phuma umnumzana uZuma under i-medical parole board noma medical parole despite the fact ukuthi yebo uphume ngayo kodwa he was still a detainee yindaba sisho kanjalo bengekaza kwazi ukuthatha ikhwama zakhe athi ngiyahamba ngiyovakasha eUK ngiyovakasha eDubai noma ngiphumela in any part of the province ithina kade sike sibona ukuthi akukho la ekwazi ukuthi ayikhona engayicelanga imvume Correctional Services lo muntu usayisiboshwa. So on what basis do we then say if freedom yakhe was not deprived? Noma the sole intention was ukuthi umbone behind bars ukuze yonke into uzobonakala ngathi justice has been served. If kuukuthi that was the sole intention yindaba sinezinto ezifana no parole if kuukuthi sifuna ukubona abantu besejele ngaso sonke isikhathi zona zonke izinto lezi esithemba ukuthi mhlambe ngokuhamba kwesikhathi noma next week so ke sikwazi ukukhuluma even nanabo ba represent umnumzana uZuma siza ukuthi step abafuna ukusithatha after lesi sinqumo sayezolo sihamba sesiyofika kubo kodwa interested kakhulu nokuthola ukuthi kuthini okwakuphawula lolu daba Sithinta njengamanje Sishayela ucingo ku-060 480 7164 060 480 7164 Angiphuthume ngiye lapha ku WhatsApp kodwa before ngiye khona ngiqalela usezweni sawubona Melo wami yaphila ngiphile njani mhlonishwa ngiyaphila kuzena correct iflow yakho ukhuluma no mfoka sithole lapha endaweni yasemzinyathi yebo John bengicela ukubuza la kuzena ukuthi njengoba sibona la icala kaSenzomeyiwa lokushona kaSenzomeyiwa lilokhu li on njalo mhlambe uma ukuthi mhlambe laba abantu okubona abenze ababulala uSenzomeyiwa kulokhu kuqhubekile kutholakala ukuthi mhlambe laba abantu abatholakali ngempela ukuthi ubani owadubulayo mhlambe leli cala ukuba on kwalo kungase yini mhlambe kuze kube lilokhu li on until kuze kuphele maybe 40 years or 30 years at least mhlambe liyohlala linjalo yini noma mhlambe kodwa mhlambe egcine sekuthiwa ayi ngoba batholakala sekuze kwaphela 40 years or 45 years labantu abatholakala mhlambe egcine sekuthiwa ayi akudane khohlwe yilona ukhohlwe yilona leli cala isimo esekuyiyona ngoba abatholakala abantu ngoba isibuka lesikhathi esesenzekile esesidlulile silokhu sibuka siside ngempela ngoba uyabona ngicabanga ukuthi 8 years akuyona into encane leyo sizolokhu ngaso sonke isikhathi sibuka leli cala kungabe khona la sisothakala khona mhlambe ke no 40 years mhlambe o 45 years mhlambe ungaze uphele iselokhu li on ngaso sonke isikhathi ngiyabonga Bonga mina angiboni ukuthi ngigcina sifike lapho kuleso sikhathi eside ngalelo hlobo kodwa ngiyawususpecta u5 or 6 years I guess benchmark ngicala lika Oscar Pistorius but I think it took about 4 years ukuthi lize lifike emaphethelweni kuthiwa hayi usegwetshiwe usehlele ngaphakathi ejele nala ngiyacabanga ukuthi singathi sifikele lapho ngenxa yokuthi maningi ama delays abakhona into efanele uyikhumbule the more kukhona o accused noma basola abathanda bebaningana bameli bebaningi lelo cala liyadraga ngoba ilona lo ummeli usuke ufuna ukurepresent iclient lakhe to the best of their abilities so yiko uzothola ngathi kuyadonsa kakhulu umbuzo noma mhlambe abantu ekumele babe worried njengoba uworried nawe it is ama law enforcement agencies uminister wamaphoyisa nominister wa correctional wa justice and constitutional development because kubona fanele bayibuza umbuzo wodwa ukuthi ama instruments esinawo wokuletha ijustice la eNingizimu Afrika ngaba sebenza optimally ngendlela yina nemikhona indlela esingakwazi ukuthi swa improve ngayo ake siqale ngezinto ezincane nje practically yindaba inkantolo kuzomela iqale ngo10 ingaqali ngo8 ingaqali ngo9 kodwa kuthiwa iqale ngo10 when you and I siqale emsebenzini ngo8 nisuke sesikhona ngo8 siqale umsebenzi efana ngabe uyaqhubeka. Number 2 yindaba inkantolo on exceptional circumstances la kuzothiwa khona ake size nangomgqibelo sizokhuluma ngalolu daba masingene ngo8 saphuma ngo1 at least mhlambe sokwazi ukuthola ufakazi oyedwa or deal with housekeeping issues ekufanele ngaba khona
siphinde sibuza ukuthi yindaba angasetshenziswa ubuchwepheshe besimanje ukuze inkantolo lokukhala kuthiwa yazi i-document osebe okhuluma ngayo anginayo asange siyithola basenzelanga ikopi. If there was a system okwazi ukuthola wonke lama documents esikhuluma ngawo online, then it would be better, because ngeke uzosho ukuthi umuntu akayitholanga uzothiwa buka lapho kwi-device yakho ubosho uhamba ikuphi leyo process noma le document esikhuluma ngayo. In other countries ubuchwepheshe ofana njengalobu sebukhona. Umbuzo kodwa balekile ukuthi yindaba thina eNingizimu Afrika singakusebenzisa. Kulo pendulo yami angilekanisi nalombuzo engubona la WhatsApp ukuthi Ezomthetho ngisicela ukubuza ukuthi njengoba abasolo ecaleni lokubulawa kwaSenzomeyiwe bekhokhela abameli since laqala, uma kungatholakala ukuthi bamsukela kuleli cala izimali zabo ziyobuyiswa umbuso yini? If not, why uSipho Rasta Duma oseMayville? Yes, zingakwazi ukuthi ibuyise because bazobe sebesuwisha i-state for your wrongful arrest, and then bese bethi uningibophe ngingafanele nangiprosecute ngingafanele, ngicela ningicompensate for that as part of a compensation. Izona zonke indleke engene kuzona, even the pain and suffering ngesikhathi ngidinana licala, kanti nina ningibophela amanqinye enyathi. Ayikho kahle kahle into kade ningisolela yona abantu abangewenzanga umsebenzi wabo ama-investigating officers. Usezweni sawubona? Zikalala. Ninjani mhlonishwa? Ngiyaphila mfethu Mthiyana. Siphelile flow yakho. Kuleli cala lika Senzomeyiwe ngizwe le ndoda yaboshwa kuqala i-claim estate u21 million. Kunjalo impela. In line with ukuthi mangabe ungithatha wahamba ungisolela into engekho, nginalo ilungelo ukuthi ngikuse enkantolo ngithi ngikhokhela indleko zami. Okusho ukuthi istate singabakhokho 21 million abawu6 uma kwenzeka ukuthi laba bafuthu laba u5 nabo futhi bagcina kutholakala ukuthi abanacala. Kunjalo impela khona sokwazi ukuthi sisho ukuthi sinobulungiswa, and bese sithi ma law enforcement agencies nina investigating officers makuthiwa niyaphenya fanele niqiniseke ukuthi niphenya ngohlelo nangendlela, hayi ngoba nako nithi nje nisola abantu engibona ukuthi benza icala. Angazi noma ngubuze ngokuthi ususpectani wena mfowakazi Zikalala noma ngokomthetho, ngoba vele ngokomthetho kufanelekile ukuthi kwenzeke ukushintsha kwabameli icala liphakathi. For instance, uThabane ubesalinde i-bail application yommangalelwa 1 to 4 maphakathi necala, use-instructor ukuthi akasezukwazi ukuqhubeka nokumela ummangalelwa u1 to 2. U-state sikuvuma kanjani ukuterminatewa kumsebenzi noma ukumiswa kumsebenzi oqhubekayo, ngoba le process eyenzakalile njengamanje idelay isicala, nanokuthi ke yini bangavumanga ukuchaza ukuthi yini ba terminate ama services kaThabane uma ngabe saqhubeka nosebenzi necala, kungekho ukuthi mhlawumbe kukhona la bephambana khona noma bebona ukuthi akawenzi kahle umsebenzi wakhe. Abavumelekile yini ukuthi bashe enkantolo ukuthi hayi siya terminate ngenxa ka1 no2 no3 no4? Kodwa ngiyavala ke mina ngibona ukuthi le nto abayenzile ikubambezela icala likamfowethu Senzomeyiwe. I-state nomndeni wakaSenzomeyiwe bekufanele singayivumi siobjecte le yanto yokuthi icala lihlehle isikhathi eside kangaka. Ummeli akazama ukuthi ngoba uthi yena uzoba available ngoMay, ungenelana ecaleni eselivele liqhubeka, ayiphazamise icala liqhubekayo, ungabe yena ethi miyekeni ummeli okhona aqhubeke necala. Iyaphazamisa le yanto enziwe labafowethu lapha ngiyacala. Ngiyabonga. Bonga mina. Kodwa omunye ngabuya abuze athi ukhona yini umuntu ongavuma ukumelwa ummeli angamthembi, noma masiba senzisebenziseni example ungayini kudokotela ongamthembi ukuthi uzokwazi ukuthi akulaphe, and then bese siphinde sikhumbuze ukuthi sinomthetho sisekelo othi under section 35 nginelungelo lokumela ummeli of my choice nengimthembile ukuthi uzokwazi ukuthi angidefend. There is a danger mangabe ummeli ezoba yedwa kodwa amela abantu abawu4, ngoba kunokwenzeka angakwazi ukuba isolate kahle in terms of ama activities abawenzile kuleyo yonke le process ekusuyikhona noma accusations asuke khona.
and if ebona ukuthi umuntu angathi lo mmeli wami akasangiphethe kahle, umsebenzi ummeli neclient is that of a service of a recipient noma client and a service provider. If khona ungasaneme between the two, they have every right to then say ayicha sengishiya phansi. Asikwazi ukuthi sibaphoqa ukuthi abasebenze bobabili ngoba sithi icala kumele ukuthi aliqhubekele phambili. Yes, kusokezwe ekufaka i-extent ye-delay, but i-delay singese sikwazi ukuyi-avoid ngoba noma ngabe kuthiwa senzani siyakubalekele sekutheni ilungelo lakhe likhona ngaphansi kwe-constitution lilimale ngaso sonke isikhathi noma kube khona i-potential lazo libe selilimala khona. Inkantolo to caution against that, khona i-Criminal Procedure Act, I think section 342 capital 8 obhekayo ama-elements bese zobheka sekutheni zikhona yini indlela ebungazenza ukuthi ulimit le process noma le delay esikhuluma ngayo. In this case, I think what they bekwenzile izolo yikona ezokwazi ukuthi kubasize, because ithi from manje ukuze kushaya uMeyi uthola ithuba lokuthi ukwazi ukuthi ufunda ama-transcripts, ucheck ukuthi bakhona ofakazi ufuna ukuthi ubabize. By the time sekuqala uMeyi sesiready ukuthi iqala siqhubeke liye phambili, angasaba khona ama-delays azoba khona. Into engafanele yenzeke ukuthi inkantolo bese ibeka ama-conditions strict ukuthi le nkantolo izoqala ngo-9 kumnyama kubovu. Imibuzo ezobibizwa abantu masibona ukuthi ngathi inokudelisa isikhathi, so intervene sibuze ukuthi uyapi nombuzo wakho, asisho ukuthi ungawubuza kodwa sifuna usichazele ukuthi sifuna uku-achieve ini, and then bese siyabona ukuthi lonke kusuke kusama ngendlela yini. Ilungelo lomndeni olinyalelwe-ke lona likuphi-ke uma ngabe sekunje? Ilungelo lomndeni libalansiswa ukuthi akakwazi ukuthi lama competing interest noma lamalungelo amabili akhompyuthayo abese yanyathelana at the same time. In as much as kufanele kube khona ubulungisa for umndeni, kufanele kube khona ubulungisa nomuntu ozobe accused, khona sobokwazi ukuthi ngempela uboshwe ngendlela bekuyiyona yini nangendlela kade kufanele kuhambe ngayo. Ngoba into esingayifuni at the end of the day ukuthi kuzoboshwa umuntu wrong, prosecute umuntu wrong ngenxa ukuthi bekujahwa iprocess noma ukujahwa iconclusion ukuthi asheshe sifike kuyona. Nokulungile mfowazela la, ngiyabonga mfowethu. Awubheke nokuyiphatha kwejaji ke kuleli yacala ukuthi liphethe kahle yini, ngiyabonga. Kulungile soke sikubheke nakhona. Anginibingelele kuzilomzansi. Emhlonishwa khuzeni. Ngicela abantu ngicacikisele. Ku-number 1 wethu wala South Africa wenza into engafanele yenziwe nje umuphi umuntu okhona emhlabeni. Wafihla imali, washaya abantu, wenza yonke into. Kepha abanye ba step aside kumanje abekho, baphuma nasembuthweni. Yena kodwa usase ngumongameli. Kungani engafakiwe nje ayise emaketangeni kumanje ahambe ngaloko kuthiwa azawuqedelela isithemu yakhe ngoba ayikho. Uthe efika lapho lo muntu kwaba wathi thuma mina, wathi thuma mina kuphelelwa imisebenzi, wayenza yonke into. Saluba abantu abaluza imisebenzi kugcwele isebenzisa likwazi namakhehla, kepha abantu abancane babula ngotshwala. Musu na 35 years awusakwazi ukuqasheka kodwa bona bayasebenza. Mase ngibuza nakulo baba okuthi uZondo, kungani zonke izinto ezimbi zenziwa uyena njengangulo mama lo ubaba lo muntu abulala uChris Hani usiyaphuma ngenxa yalo mama lo baba lo inqumo zakhe. Ngoba uNkulunkulu ni bomthetho labantu kangaka benza izinto abashintsha izwi kangaka lethu phenduka kube isicako khona sabo. Ube nosuluhlu Mr BJ Cheleze emolweni. Bonke kakhulu Bob Cheleze. Mhlamba ke siqale bengibuza la studio ukuthi umupho number 1 kodwa ke ngithe mase uyichaza ukuthi ama facts athina ngabe singe-understand ukuthi ukhuluma ngomongameli. Asikhumbule ukuthi alikho icala avulelwe lona noma ngibeke kanje, alikho icala la ewumsola noma ewu-accused khona eline case number selibuye enkantolo wabese ebeka ama-charges noma sibeke kanje awekho ama-charges wabeke wona kusa-investigate. So on that basis, let's step aside role as a political party askaka apply kuyena at this stage. Yes, there is inquiry eqhubekayo ngokweparlamente, but nayo inquiry akaqedi ukuthi izorule ukuthi kwenzakalani noma yiphi indlela izinto efile zihambe ngayo. So at the end of the day, ngiyacabanga ukuthi kuzokhamba isikhathi kudingakale ukuthi
yonke leyo process ihamba iziyophela, and then abantu abanikeza umsebenzi ukuthi ba-investigate bafike to a certain conclusion, khona kuzobonakala ukuthi nama law enforcement agencies akwazi uku-investigate ngaphandle kokwenzelela noma ukucabangela ukuthi ubani umuntu ese-investigate. And then on that basis la singabona khona ukuthi hayi engathi yonke into sihamba ngohle. Enye nifanele sikhumbule amajaji mayisuke khona asebenzisa umthetho ngendlela ekufanele ngabe usebenza ngayo. Yes, we may differ nabo depending ukuthi sibuka kanjani, kodwa nakhona basuke be-bound noma besetshenziswa umthetho ngendlela ekufanele ngabe iyona. Now, this is my personal opinion. I will repeat this thing again. Inkantolo zayikhona ngesikhathi se-apartheid. Amajaji ayikhona at that time nama-presiding officers ayilimaza abantu, bahambisa abantu to detention without bail, abanye kuze kuthiwa sibanikeza life sentence okuthiwa bafe abahengwe bethi besebenzisa into ethi umthetho uthi. Okukhombisayo ukuthi awukwazi ukucasha ngento ethi umthetho uthi kuphela. There's got to be some level of wisdom noma ubuhlangano obuzoba khona ukuthi ubulungisa buthini bona other than ukuthi umthetho usuthini. Yezinye izinto engibona ukuthi even kuma interviews eJSC elandelayo, I think the process ekufanele emphasize le lazo bese kuthiwa khona understand the role yakhe as a presiding officer ukuthi uhamba uzofika kuphi. Akona ukuthi kuphela fanele ukhulume indaba noma ukhulume iprocess le ekusuke kukhulunywa ngayo kuphela. Ijoko sokunikezelwe neresponsibility yakho isuke inkulu kakhulu. Sikhathi njalo isikhathi sakho njengamanje 39 emzuzu sishayele ihora lesishagalombili. Mawukuthi ungena ngo9 emsebenzini hey sekonakele phuthuma ushona ngakhona, kodwa batshe ukuthi kade wenza umsebenzi obalekile. La kade khona usalalele izwi lomzansi ufuna ukuza ukuthi indaba ithinta umthetho ithina. Ake ngiphuthume ngiye ngalapha. Usezweni sawubona? Usezweni sawubona? Ngicela la Mhlonishwa. Yo baba. Mhlonishwa ngakade ngisiboshiwe la nkathi kuyilokhu njana. Uyile kuyisitelele sasesethekwini. Saboshwa sa enkantolo yasimele siphuma amabhili. Kodwa ukugcina kwethu kuboshwa sagcina sesiphuma amabhili wezivile. Wathi imali yethu izobuya icala lavela phela kodwa imali ayizange ibuye. Ngesikhathi niphuma enkantolo kugcineni kwakufanele nihambe niye kwi-clerk nifike niyitshene ukuthi nicela ninikeze into enizokwazi ukuyoklima ngayo imali yebheli. Ukhumbule kodwa ukuthi imali yebheli ikhokhelwa lo muntu kade kuyena oyikhiphile ID yakhe ezo reflect. So into ID yasebenza abasebenza ama-ID noma kumele kusebenze i-ID yalo muntu lo wakhe imali yebheli. Kumele kusebenze i-ID yalo muntu wakhipha imali yebheli, ngoba bazothi mafike lapha ecash hall bese bethi sicela lo muntu kuyena okhiphile imali. If engekho then ngeke azakwazi ukuthi ayithola. Ngiyabonga mhlawumbe. So Pinel back ecash hall niqale la inkantolo eyikhona khona nizocela bani-extractele i-record leni noma i-case yeni, and then bazokwazi ukuthi banikeze zonke izinto, baniguide ukuthi fanele nenze njani ukuze nithole imali yeni yebhili. Icala lagcina liwithdrawile kwaphela kanjalo ngalo. Icala lagcina liwithdrawile kwaphela kanjalo ngalo. Lavela phela Mhlonishwa. Ke kulungile. Yani khona bazokwazi banisiza. Alright, ngiyabonga Mhlonishwa. Izwi lomzansi, isiteshi esikhuluma izindaba ezibalekile. Ake ngiphuthume ngiye ngala ku WhatsApp sizwe ukuthi abantu bathini khona. Bathi sawubona Mr. Zikalala, inkinga yami ilapha ngicela ukuba ungiphe ulwazi nginomntwana engenaye kumuntu wesifazane sahlukana naye, manje unina wakhe ulwa ngaye. Ngiyamsupporta ngenkantolo umntwana. Ize noma kungekho clear ukuthi kahle kahle usizo lakho sokulidinga lithini, kodwa ngiyacabanga la ukuthi ukhala kakhulu ngeaccess nayo ikhona ke children's court noma family court ezokwazi ukuthi kunikeze lo access okhuluma ngayo. Khona neoffice lakhelwa specifically indaba ithinta indaba zomndeni, Office of the Family Advocate. Livakashele nje le office limahala, abameli abasuke bekhona basuke bezokusiza ukuthi nikwazi ukuxazulula inkinga esuke ibhekane nani ezobe ithinta umndeni kakhulukazi masukuza ku access to ingane. Livakashele batshena ukuthi cha ngicela ningicheckele ukuthi yonke into ihamba ngohlelo yini, ngicela intervention yethu la eThekwini. Ngiyacabanga ukuthi lapha ku Salmon Grove mengingaphazami Salmon Grove Chambers moya khona nje uzokwazi ukuthi ufike ulithola usizo. Usezweni sawubona? Njani Mhlonishwa? Ngiphile njani baba? Ikhona
ake ngibuze la ukhona ushibe khona la eThekwini ake ngibuze la njengoba beluhlehlela icala lana ngondaba yokushintshwa kommeli uma ngase sima selibuya ngawo kumhla ka2 May liqaleke futhi kungakapheli inyanga bese uaccused number 4 or number 5 athi naye hayi nami ummeli lo amanye ngisamthembi manje ngisamfuna sengithola omunye kuzomisa kanjani izoma futhi kuqhubeka ngalendlela ekwenza ngalihlehla lwathi lihlehlise. Unfortunately lizoma ngoba kusuke kuthiwa angeke sakwazi ukuthi leli lungelo lakho ukuthi umele umuntu omthembayo nomthandayo sileqe. Kufanele sikunikeze le opportunity kwenzela ukuthi mangabe kuthiwa uyagwetshwa kungashiwo kuthiwa khona into engahambanga kahle kugwetshweni kwakho ugcina usekutholakala usuzwa kahle. Ake ngizona la ke mhlonishwa uma laba abakushintshile ummeli njengamanje basebemshintshile lahlela ithi mase libuyile ithi ngakapheli inyanga bona ke laba kade beshintshile bathi nalo asamthemba asamfuna sifuna omunye manje kuzokwenziwa. It's the same thing nakhona zobe siba khona because inkantolo zobe sithi ngifuna ukunikeza intambende la khona uzokwazi ukuyisebenzisa khona kodwa awukuthi kusekude phambili kodwa inkantolo zobe sithi le ntambe kokunikeza yona kusho ukuthi angikwazi ukuthi ngiyinqamule. Ngiyakwazi ukuthi ngenze inquiry ngisebenzise Criminal Procedure Act section 342 capital A ngokuthi ngibheke makuwukuthi usuyaganga usuyayiabuse le process ngingakwazi ukuthatha isinqumo that will be able to defeat that. Inqumo ejwayele ukuthi zibe khona intweni efana njengalezi inkantolo izothi lo mmelo sekhona njengamanje awunayo ilungelo ukuthi umshintshe so ungafiki usitshena ukuthi awunayo imali noma usamdingi qhubeka naye uzofika egcineni. Ngizwa kahle yabonga. Bonga mina kakhulu baba. Ake ngiphuthume ngiye ngala kuma voice notes ethu khona ngizoza ukuthi abanye basiphathelini kodwa before ngiye khona angiqale la nangu umunye uthi nginomuzo ukuthi uqola kwecala likaZuma leAmsdale kungenzeka liqale end of 2023 ezodlulise ijudgment yayizolo naye ezothatha esayo isikhathi ukubuyekezwa nginamanga zikala. Okay asenze kanjena asikhumbule ukuthi lamacala ngenze ukuthi akhuluma ngomuntu oyedwa but akekho related. leAmsdale seceleni line process yalo lelayizolo liseceleni futhi line process yalo lelayizolo. From there any of the parties who are aggrieved noma bangajabulanga ngesinqumo bayakwazi ukuthi baye constitutional court bayokhombisa ukuthi amalungelo econstitution abo noma ama rights abalimalanga kanani and then bese becele iconstitutional court ukuthi intervene. leAmsdale it is a pure criminal case that needs to be decided iqala even khona futhi constitutional court mase decide then izobe selibuyela back if kuukuthi umnumzana uZuma is not successful ukuyibid yakhe and then bese liyaqala ke bese liyaqula nakhona if is successful achaza ukuthi icala seliphelile they may come back bese kuthiwa woza ke the only difference esikhona ukuthi prosecute seshintshiwe but wena sesakudinga ukuthi uqhubeke ube la khona sokwazi ukuthi sicheck ukuthi izinto zakho ngabe zihamba ngohlelo so ila khona izinto zakhona zime khona sezweni sawubona njalo iphile njani mhlonishwa khona kuzinsikolo iflow yakho no inhlanhla lenqumayo biwa no Zikalala lethi ngicheka la ukuthi ngizile ukuthi i-court vele umthetho ayi-initiate umthetho kodwa i-ede entweni efanele yenziwe. Mhlawumbe ngicheka la ukuthi ngoba sazi sine-apex court ne-crucial court ukuthi mhlawumbe angithi ngibuke la ku-America bekhona mhlawumbe umthetho ngakhona le ukubona sekhona enye igrouphana abantu abathize abenza ama-recommendations enkantolo jayelo singamnika i-degree sentence yabona second first kanjalo nje mhlawumbe ngicheka la ukuthi ngeke mhlawumbe in the near future umthetho ube kwisekle umthetho ungabi khona lapho one-stage khona lapho kuthiwa khona just an apex court lapho ibafanele decision aphela awusakwazi ukudlulela phambili mhlawumbe zilethe amaparenteleni yengele sepalamende balaka mhle ngiba namalibana kancane mhlawumbe especially national assembly ukuthi mhlawumbe
ngibayibuke lento ukuthi ngeke eSouth Africa kube khona leyo ngoba lento ekugcineni lento ukuthi kube khona nesitop sokugcina khona egcina khona umthetho ukuthi la usugcine ngci asawugcina phambili ayisebenzeli thina kakhulukazi especially Africa South Africans ukuthi umthetho awube kwisek ungagcini ulokhu round here ngoba ngathi wenza njalo wonke umuntu obasethisi yabo ngalo ndlela leyo ukubuka kwami sesizikalala lapho mhlawumbe mangirong uzosho ngirong kodwa umbono wami lo ngithi ngoba ngiyabona esikhala kakhulu especially because court ibithemba lethu kodwa mase kuyiyona ngempela ezithi wrong njengoba sibonile cishe kusha izwe ngenxa decision yabo okampempe nabo zondo yathi ngisathi inqumo wrong isikhathi esi-wrong kwenzekani egcineni sibizela ku-revolution le ngathi eyingozi kakhulu kangokuthi izwe lethu ngaphenduka lishe mhlawumbe ngeke nje i-solution yaleyo nto ukuthi mhlawumbe sibone sithi nje umthetho wethu no-chapter 8 constitution yethu sirevisit ngempela njengoba sisaqeda ngawo kusekhona izinto bese ezinye izinto kuwona yabo akhozi kubonga mina hayi ube clear kumina ngiyacabanga ukuthi into oyibuzayo i-debate ehlezi ikhona ukuthi do we want to preside over the ekuthiwa constitutional sovereignty noma sifuna i-judicial sovereignty abanye bake bathi umphela nabo wayo yonke into ekufanele yenzeke emhlabeni efanele uphela noma kulelo zesiphila kulona afanele kube separliament. So i-parliament will be the last place where even a decision that has been taken by judiciary inkantolo, if isithathwa yiswa khona, will then be re-debated again, and then i-parliament bese kube lona rulayo ukuthi kumele kwenzakaleni kulona. Vis-a-vis the system esinayo manje where you can have lento bayibiza nge-separation of powers. Inkantolo izo-overrula a decision that has been taken by executive, njasibonile izolo kwicase yawalusianus. So i-debate le ekufanele ikhulunywe kakhulu osopolitiki nabantu abasuke bekhona ngibona banamandla ukuthi bayishintshe noma ba-initiate change yakhona, and thina bese sayisupport nge-majority yethu khona sobothi ihamba kahle. I'll go back to my point ukuthi which is why kufanele understand, and I hope abantu abaku-Judicial Services Commission nabantu abama-presiding officers baya understanda ukuthi i-role yabo is presiding officers is not only to interpret umthetho ngendlela rigid noma ngendlela narrow, but is to interpret umthetho knowing very well ukuthi we live within a society which is diverse, within a society any history ikakhulukazi of apartheid, and society engakafiki kahle kahle kule balance ejustice kona wonke umuntu. So kuma decisions owathathayo, do not divorce yourself from the facts akhona on the ground, because uzoba nenkinga ube nama decisions which are unrelatable, nama decisions angakhulumi ngejustice. Ngoba ngase sibuza umbuzo ukuthi buyini ubulungiswa, there are various definitions angaba khona depending on ama circumstances abantu. Umsebenzi wenkantolo ukuthi fit into that space bazothi ubulungiswa buyilo, sifuna ukuthi ubulungu benzeke kanje, and yonke into yakhona bese izohamba ngohlelo. If usingakwenzi lokho, we are going to find a problem ukuthi sizo implement izinto ezingabasebenzela abantu lapha on the ground. Let me repeat this again. Even under the apartheid government, you had judges and presiding officers that presided over inkantolo nabantu. And at the time, makuthiwa kukhishwa i-decision ukuthi umuntu akahamba hengwe, babethi senza into ethi umthetho awuyenziwe, sihambisana nomthetho, despite the fact ukuthi it was wrong. We may have a number of decisions that have overturned that over the years, ngoba sesingene kwi-dispensation entsha when it comes to constitution and democracy yethu. But at the time, at some point in time, there was a time la kwakuthiwa khona ukhenga umuntu ku-right kusho inkantolo. So you have to make sure as a responsible judicial officer sekutheni whatever decision that you are going to take at the end of the day, akubi decision ezokwazi ukuthi yonke into yakhona ihambe ngohlelo. If singakwenzi lokho, ayi ngiyakutshela uzoba nenkinga. Sithinta njengamanje Shayela ucingo ku-060 480 7164 060 480 7164.
Sezweni sawubona. Yebo Mr. Zikalala. Ninjani mhlonishwa? Yebo, ukhuluma noSiya waseNanda. Uyebo baba. Yebo. Lamasonto adlule ngike ngathi kuyinika isikhathi ngibheka i-constitution. Yasezweni lethu. Noma ngingakayibheki yonke kodwa ngisahluleka ukuthola la ikhuluma khona ngezinto ezimbiwa kulelizwe. Kungaba igolide, amalahle, idayimana nowoyela ukuthi ithi ngako nabantu bakulelizwe. Angazi noma mhlambe ulwazi unalo yini ukuthi umthetho sisekelo uthini ngezinto ezimbiwa lapha. Ngabe uthi nathi sinalo yini ilungelo lokuhlomula kulezo zinto? Ngisacela uqale ngibuze lo mbuzo. Ukuthi ngabe mhlambe ulwazi onalo ngalapho mhlambe luthini. Okay. La bakufike kuthiwa as a general rule yonke into eyingcebo esuke ikhona ngaphansi komhlaba ibelonga to state, which is why ize noma wena ungaba nawo umhlaba bese kudiscover igolide phakathi, lelo golide lidiscover kulona lakho kuthiwela uhulumeni. So at the end of the day, your right to ownership of land is only limited to lesi singayibiza ukuthi top structure noma istructure suke sizoba ngaphezulu. Anything below lo umhlaba then isuke sithulile. Kodwa la bezama khona ukuthi bas accommodate noma accommodate one ilapha ku section 22 wakhona. La khona bethu nelungelo loku engage kunoma yipi trade, occupation ne profession okusuke kuzokhulunywa ngayo ukuthi izinto zakho bese sihamba ngendlela. Ayikho into ezoba specific la ezothi khona yonke ingcebo etholakala eNingizimu Africa belongs to the government or to the people abasuke bekhona. Yes, there may be legislation that signals logo, but ayikho into explicit kwi constitution that says kanjani. Yazi ngokwe-answer onginika yona okusho ukuthi izinto ezikulelizwa kuzona ezabantu bakulelizwe. Futhi ngabe mhlambe ikhona yini indlela engachallengewa ngayo leyo nto ukuthi mhlambe lo mthetho ushintshe ukuthi izinto ezingaphansi komhlaba zibe izinto zabantu bakulelizwe. Ikhona impela constitutional amendment if mangasa abantu ba decide namhlanje ukuthi na into khona yazi ukuthi abantu abarealize amandla basuke benawo. Ungaba nalo umthetho esifuna ukuthi ube khona mangase ukuthi majority yabantu base South Africa ithi lo umthetho ube khona. And abantu abasuke benikezwe lo umsebenzi ukuthi abawenze is parliamentarians yibe soba nabantu abazohlala kwi legislature bayibhale lemthetho okusuke kuthenjelwe sekutheni if esegoduke seyekhaya ngoba khona la ehlala khona ubelonga to a ward azohlala kuyona. Lo ward kufanele ibe updated ngaye ngoba uyi representative yayo ukuze ibuye izosho ukuthi lapha eParliament nayo into esikhulumayo. Ne political party suku deploy umuntu lapha kuthi lo parliament ayibuye phela izosho ukuthi njengoba kade sikwazi ukushaya door to door ake siphinde soshaya door to door ngale legislation esifuna ukuyipromote. Iproblem esiyithola siyakwazi ukushaya door to door ngama elections, asikwazi ukushaya door to door ngezinto which are pertinent to us like legislation lo khuluma ngayo nokuthi siza ukuthi wena ukhala ngani bese siyabona siyilungisa kanjani. Sikhala mihla namalanga ngemthetho engasebenzeli kodwa asifuna ukuthatha amandla back sikwazi ukuyishintsha lemthetho khona uzokwazi ukuthi sisebenze. Hayi ngizela sengivala nje ngicela ukuhlupha angithi abameli ninalo ilungelo lokuthi mhlambe akanoma kanye ngonyaka niyakwazi ukusiza umuntu mhlambe ningamkhokhisi or mahala. Mina sami isicelo kube ngiyakwazi ukwenza bengabe ngicela wena ukuthi lolo daba ke silulwe silifake enkantolo ukuthi mhlambe kungenzeka yini lokho noma mhlambe kungase wena ke qobo kodwa nje isigungu sabameli sabantu abamnyama ukuthi bangakwazi ukulifaka lolu daba kube into ekwazekayo ukuthi ikhululwe ngoba ngiyibone ngathi ayikho fair ngokwendlela ekwenzeka ngayo. Ngeke kube ukuthi umnotho wezwe
ungathatha abantu abaqhamuka ko-America nako-England, inqwaba abantu la abanamali abanalutho, yabona. Akukho right. Mina ngafisa noma isicelo sami-ke sizophumelela yini. Mina ngafisa si-expand esicelweni sakho la sithi khona asingafuni ukuthi abameli esizobathatha sithi abenze pro bono noma abangakhokhelwa. Asithi sizoba instructor sihlangane sibe yimbumba khona sokwazi ukuthi izifiso zethu esifuna ukubona zishintshe emthethweni bese ziyashintsha. Ngoba imali sinayo. Imali la azothola khona ukuthi sikhona. If sikwazi ukuthi sidlale istokfela sokuthenga ukudla, sisave imali for 11 months khona sothenga ukudla ngenyanga yes12 okuzophela within 3 months, then it means ukuthi ama priorities ethu ngathi khona la ingekho khona kahle. Singakwazi ukuthi sihlangane bese siyakwazi ukuprovide lento esiyiprovider. Ake ngize kune institution yesibili ekwazi ukuthi collect imali. Angisho ukuthi ngilwa nenkola ngilwi nayo. Kodwa every single Sunday kunemali ephumayo kuthiwa yomnikelo esukuyihlanganiswa abantu